Umbono wami ngey'ntombi ey'phuza utshwala awukho muhle, angiwuthandi. Kodwa phela amakhaya awafani, nendlela okwenza kwabantu abafani. Kuye kube kuhle uma uyintombi uvunulile, wahlolwa, ube sobho ungaphuzi utshwala. Utshwala usungaphuza uma uye ephathini nomngani wakho, hhayi ngelanga ley'ntombi, ngomqondo wentombi. Ngamanye amazwi kuvumelekile ukuthi uyintombi bese uphuza utshwala. Mukini asihlangene nawe, sihlangana nawe uma ungabe useyintombini, ezikweni, ekhempini, emcimbini, owethu-ke lapho. Uma usukini usuphethwe abazali bakho, ibona ekumele bakulawule. Kusho ukuthi le ntombi ufuna uyiphile emuhle angeke nezinye iy'ntombi uma usungaphandle usayiphila. Uyayiphila phela kodwa uyiphila in different ways. Ekhaya kumele nabo bakuqoqe ube yintombi eqoqekile. Nawe futhi uzoziqoqa because la ezikweni kuyashiwo ukuthi no, intombi ayiphuzi utshwala njenganganesi, intombi ayigqoka iblue, intombi ayidli ichappies. Obvious automatically uma ufika ekhaya awuphuzi utshwala ugqoka iblue awudli ichappies. Ukuze uzokwazi ukufitha nangela ngikhumbule uma useyintombini ukuthi kambe 1 no 2 no 3 awenzi.